etafel kopho ngonyaka odlule badawethu. Amen. Kunensizwa eyayiphuma ejele. Yayothi nje ngiyazivuma ngizibeka kuwe mthetheleli njengoba ngihlabelela lesihlabelelo. Iya kubaba unyazi lwezulu ifika iphuma ejele. Ithi lensizwa ngiyazivuma ngizibeka kuwe mthetheleli wezulu. La ngiphuma khona Nkosi yamakhosi. Ngenze isono labe kade ngikhona esingavumelekile kuleli bandla ukuthi umuntu wesilisa athandane nomunye umuntu wesilisa. Amen. Ithi lensizwa Nkosi yamakhosi nyazi lwezulu ngenze leso sono lapho ngiphuma khona. Ngicela baba ungithethelele. Ulesibili bantwana benkosi. Ithi inkosi enkulu enhle esikhonzayo unyazi lwezulu uthi ngisacela ubuye kusasa. Akasho ubaba uthi inkosi ikubusise. Yaphinda lensizwa yabuya kusasa ngolesibili yaya enkosini yamaNazaretha. Baba ngicela baba intethelelo kulesono ebekade ngisenza. Ithi inkosi yamakhosi ngolesithathu ngisacela ukuthi ubuye kusasa isho ngolesine. Yahamba lensizwa yawulala edokodweni etafel kopho ngonyaka odlule. Yabuya kubaba ngolesine. Nkosi yamakhosi ngisazocela futhi ukuthi ngicela intethelelo. Uthi ubaba ngolesine ngisacela ukuthi ubuye kusasa usho ngolesihlanu. Yavuka futhi lensizwa futhi ngolesihlanu yaya kubaba uShembe unyazi lwezulu. Nkosi yamakhosi ngizocela intethelelo ngolesihlanu. Uthi ubaba njengoba ngilo ngihlehlisa nje ngihambile ngaye ezulwini ngayokucelela intethelelo akangayithola. Uthi ngithe mangisuka lapho ngahamba ngaya emndenini wakho kokhokho bakho ngaya kokucelela intethelelo angangayithola. Nami qobo lwami intethelelo anginayo. Mhlawumbe uNkulunkulu uyokukhumbula ngelinye ilanga inkosi ikubusise. Kusho Shembe ngolesihlanu bantwana benkosi. Amen. Uma inkosi ilanga isemampondweni kunenhlanhla ezonikela enkosini yesibili. Ithi inkosi yamakhosi njengoba nginikela lapha imbengila phambi kababa inkosi yesibili inkosi ilanga. Njengoba Nkosi yamakhosi nginikela lapha nje phambi kwakho nginikela okugcina. Ngeke ngiphinde nginikele kuwe. Uthi baba yini inkinga ezokwenza ukuthi ungaphinde unikele kimi? Uthi baba sengicele kakhulu izinto kuwena ezinhle ungenzeli. Ukunalokho Nkosi yamakhosi wenzela abanye abantu abaseceleni kwami. Njengoba nginikela nje nginikele okugcina. Futhi nami njengoba ungibona namhlanje futhi inkosi ungibona nje okugcina ngiyayeka ukusonta la esontweni lakho. Kanti Shembe into ezinhle wenzela abantu abanjani? Ithi inkosi ilanga usuqedile. Ithi inhlanhla uthi yebo Nkosi yamakhosi seqedile. Futhi uyafuna nokwazi ukuthi yini indaba uShembe engakwenzeli izinto ezinhle. Ithi lenhlanhla uthi baba ngingathanda kakhulu ukwazi ngoba iminyaka cishe baba iyela manje eshumini. Akhona into eyodwa engayikhomba osukenzele yona. Ithi namhlanje ke ngoba usho kanje uzokwazi ukuthi yini. Uthi uyabona eThekwini la usebenza khona kunesono osenzayo uShembe akangasithandi. Wena umuntu wesilisa uthandana nomunye umuntu wesilisa. uShembe ngeke aze akwenzele lutho. Njengoba ngikutshela nje namanje ayikho into engizokwenzela yona. Njengoba uthi nawe nje unikela okugcina la, nikela ngempela okugcina. Njengoba uthi futhi wena la embengeni ungibona okokuqala la, ungibona okugcina ngesiphinde sibonana. Impela kunjalo. Hampela. uShembe ngeke aze akwenzele lutho nje uma nje ugila nje umkhuba ngalesono. Ithi inkosi yamakhosi ngoba wena ungabaza uNkulunkulu bami. Thiwa inkosi yamakhosi yakhomba inkomo eyayingaphesheya emadlelweni. Yathi uyayibona le nkomo eminyama edlala phesheya. Yayisithi lenhlanhla uthi yebo baba ngiyibona. Wayesebuza uShembe wasethi ungangitshelani ukuthi le nkomo
ingeyesilisa noma ingeyesifazane njengoba simla nawe. Wathi baba ikude kakhulu angiboni. Ngeke ngikwazi ukusho ukuthi ingeyesilisa noma ingeyesifazane. Ithi inkosi yamakhosi leya nkomo edla lapha inkunzi. Mina ngiyayibona njengoba ngila. Uthi lalela-ke. Uthi lalela-ke ngoba wena ungabaza uNkulunkulu bami. Uzothi wena ungakasuki la. Ungakaphumi la phakathi kwalabantu. Leya nkomo sengiyayibiza njengamanje. Njengoba ngikhuluma nawe nje iyangizwa. Ayize la. Uyabona la kuphela khona labantu abaguqileyo. Isilenhla sothi yebo nkosi yamakhosi. Ngiyabona la kuphela khona abantu abaguqileyo. Uthi le nkomo izosuka lapha njengamanje nje ngejubane. Izofika iguqela emva kwalabantu ingiguqele ngoba ngiphuma ezulwini. Nangempela hlasuthe engcwele kaShembe. Yasuka inkomo yathwala ishoba yamisa ishoba inkomo yatshakadula yeza inkomo. Uthe la kuphela khona abantu yayisiguqa. Wayesethi uyayibona inkomo iguqela mina Shembe ngoba ngiphuma ezulwini. Hlukana nalesono osenza ngala eThekwini kusho inkosi yamakhosi. Izinto ezingafunwa uShembe ngeke akwazi ukusenzela izinto ezinhle esizifunayo maNazaretha ingcwele. Le nkolo esikuyo ayifani nenkolo yeZayoni wenhlasuthi. Njengoba silapha nje sizokhanyisa ibani. Amen. Okuthi umuntu nomuntu mhlazane ehambayo ingilosi kaShembe bese imkhanyisela ebumnyameni bangcwele. Amen. Amen. Uthe inkonzo ayona yami. Zoshiyela nje uHadebe naye futhi amazwi amabili akaziwabeka emva kwami bantwana benkosi. Uma inkosi ilanga umhlangano loyo futhi ungakavalwa. Umhlangano loyo nje futhi nje ungakavalwa emva kwalenhlasuthu sekunikela umama. Sekunikela umama. Angigcine ngale kamama. Khona indaba engifuna ukuqala kuyo. Uthi umkhokheli waseMpumalanga. Ngiyala wena njalo. Uthi umkhokheli waseMpumalanga bengingamthandi kanje umakoti wakwami. Ngangijabule la eshada. Umakoti wakwami owaseHammersdale. Mina ngiphuma eMpumalanga. Eyashada ingane yami ngingeve ngijabule. Yahlala 3 months eMpumalanga. Nomfana wakwami. Umfana wakwami wahamba waya kothenga umuzi eGoli. Utheme ethenga umuzi eGoli. Nganyuka ngithi ngibavakashele eGoli. Ngithe mangifika eGoli ngafika umfana wakwami engekho. Ehambile esemsebenzini. Ngithe mangqongqoza eminyango wayesevula umakoti. Uthe mevula umakoti ngathi hawu sawubona mntanami. Akangaphendula umakoti kimina ethi yebo ma. Kepha izwi engalithola kumakoti wakwami uthi kimi ubekwa yini la ufunani? Ubekwa yini la ufunani ngoba unekwakho eMpumalanga? Njengoba nje ngihlala la nendoda yami ngakushayisa nje ngomoya kwakho. Nawe nje ngicela futhi nawe nje futhi nje ungishayise nawe nje ngomoya la eGoli bantwana benkosi. Amen. Mhlawumbe indaba kuzongayizwa ngoba ngikhuluma ngomakoti. Kodwa ngizosho ukuthi mhlawumbe uthi nje ngiqonde iphi. Uthi lo mama ngangena endlini noma umakoti engangamukeli ngoba eMpumalanga kukude. Kwase kuntambama ngange ngisawathola amatekisi abuyele emuva eMpumalanga bangcwele. Amen. Amen. Uma ngalala fika umntanami ngamfihlela ukuthi umakoti uthe kimi. Ngavuka ekuseni ngabuyela eMpumalanga. La ngiqonde khona kunje. Njengoba nje uyinhlasuthu kaShembe. Incane kabi into eyenza ukuthi umuntu uShembe insuku zakho zokuphila anqume zingabi zinde. Umuntu oqhatha abantu bakubo enza ukuthi bengezwani. Umndeni wakho insuku zokuphila uyanqamula. Unqanyulelwa insuku uma umuntu oqhathayo umndeni wakho.
abantu bakini abangasekho njengoba kuzelwe wena nje, wena kufuna uphatheke kabi uma kukhona abantu abangezwani kini. Angazi-ke uma kuwuwe owenza ukuthi abantu bengezwani kini, iy'nsuku zakho zokuphila umndeni wakho uzotshela uShembe, Shembe, lo umsebenzi esamnikeza wona wokuphila, wokuthi akabe yingxenye yelunga lalomndeni, akenzi lutho, ingakho umuntu esheshe efa. Amaphutha esiwenzayo emndenini esiphila kuyo bangcwele. Amen. Amen. Uthi lo mama ngahlala eMpumalanga insuku zantathu, umkhokheli waseMpumalanga. Uthi ngosuku lika-4 kwangena ucingo. Kwathiwa umakoti womntanami uvele wawa eGoli washona. Khuluma ngomama la ngaphesheya njengamanje. Wawa washona umakoti womntanami eGoli. Ubulawa yini umakoti? Ubulawa ukuthi umakoti uzokwenza into engalungile phakathi kwekhaya, uxabanisa umndeni kanje. Ufice umndeni uhambisana kanje, yena ufuna ukuthi umndeni uthi kanje, uxabane. Dlalisothi kuyisono phambi kwaShembe ukuxabanisa abantu bakini. Niyangizwa Dlalisothi? Lokho kufuna wena kukuphathe kabi. Angazi umuntu oyimbangela. Angithandi-ke ubuyele emuva. Uthi lo mama nganyuka ngayeGoli ngoseka umntanami ohanjelwe umakoti. Ngoli sehla nomakoti sezana eMpumalanga wazongcatshwa. Kuthe uma kuphela isonto, umakoti uya kubo eHammersdale la. Utshela umama wakhe eHammersdale, ma ngiyakucela ma, uhambe uye eMpumalanga lapho ngiganele khona, uyongicelela intethelelo kumama wasemzini. Angiyiboni indlela kumnyama la ngihamba khona. Khona umuntu okhuluma ebumnyameni, othi ukhiye wendlela ulele kumamezala. Amen. Uzoba nenkinga ngomhla uphela. Ukhiye wakho wendlela ulele kumuntu othile emndenini wakho, lapho uphuma khona. Ayibonge inkosi enhle ungyaswezulu bangcwele. Amen. Hadebe wehadebe ngedede indawo. Uma kunikela umama wokugcina enkosini ilanga lisemampondweni, uthi umama wokugcina le emampondweni khuluma inkulumo efanayo njengale ihlasuthi. Uthi Shembe, langa lamalanga, njengoba Nkosi ngizonikela lapha kuwe, ngizonikela okugcina. Ithi Nkosi yamakhosi, wenziwa yini uzonikela okugcina? Uthi baba, omakoti abagcwele ithempeli uyabemukelisa ingane left and right. Uyabona noma ngase nje ubuze la, uzothi umuntu nje, nansi ingane uShembe usengile, nansi ingane uShembe usengile, nansi ingane uShembe usengile. Shembe, iminyaka ewu-22 ngicela ingane kuwe, awunginikezi, kodwa abantu yabanikeza ingane. Shembe, kanti wena ukhetha abantu abanjani ukubapha ingane na? Uthi uyathandana ukwazi ukuthi yini indaba uShembe engakunikeza ingane. Uthi lo mama, ngiyathanda ukwazi ukuthi yini indaba enganginikezi ingane. Thiwa yathula inkosi yamakhosi. Kumele ukuthi itshele lo mama isizathu esenza ukuthi ingane angayitholi ukuthi yini. Yayisithi indlondlo yomusa kuye. Yayisithi indlondlo yomusa kuye, mama, we mama, uyamazi yini umama wangakini oneminyaka ewu-65 enikhala ngokuthi uthole ingane,
eneminyaka ewu-65 yobudala na? Kunomama enembabazayo endaweni namanje nesambabaza owathola ingane eminyakeni edlule eneminyaka ewu-65, nathi isalukwazi sithola ingane. Ngakini kunomama wakaNdlovu Isibongo owathola ingane eno-65, nathi isalukwazi sizele. Namanje lowo mama undabuzekwayo ngakini. Uthi lo mama yebo ukhona lo mama isalukwazi ngakithi esathola ingane sakaNdlovu. Ithi inkosi ilanga yayibona-ke leyo ngane, ingane yakho. Ngasuka ezulwini ngeza straight kwakho ngilethe ingane eminyakeni ewu-5 edlule. Ngafika kwakho kuLesihlanu, isabatha selingene, isikhathi kwaku6:30 isikhathi. Ngafike ngama eminyango, ngathi mangimile la eminyango ngakufica ujabule kakhulu endlini. Ufikelwe ubaba wakwakho ephuma eGoli, kade wamgcina. Wayephethe inyama, ephethe zonke izinto ezimnandi. Wabasa umlilo wena ngo6:30 ngangimile la eminyango. Wena wathosa inyama, wadla inyama nomyeni wakho isabatha selingene ngo6:30 eminyakeni emihlanu edlule. Wawukwenzelani ukuthi ubase isabatha selingene na? Uthi umama Nkosi yamakhosi, ngabasa ngoba ngajabula kakhulu ngibona ubaba wami sekinesikhathi ngamgcina. Yayisithi inkosi yamakhosi-ke thina boShembe, umuntu ongaligcini isabatha asimenzeli lutho. Wathi ngabe sengiflathela sengihamba, sengifuna umuntu ofuna ingane endaweni angangamthola. Isibusiso sengane engangiyiphethe ngayishiya esalukwazini kaNdlovu. Ngiyakuthuma-ke nami mawusuka la. Wothi mawusuka la ufika ngakini, wokuya kaNdlovu phela uyobona umntanakho. Uma isalukwazi sivuma sokunika ingane, uma singavumi ngeke size sikunike. Khona inkinga ekhona yokuthi uShembe abeke imithetho phekwethu. Imithetho kaShembe bese siyayidelela bantwana benkosi. Amen. Inkosi bosisile kuzwile.